Ngiyikhulelisile mfo. Ngiyikhulelisile ngani bengihlala nayo isikhathi eside. Ngesikhathi ngihleli engekho lo wakwami ngihlale nayo isikhathi eside. Kwagcina kwenzeka yonke lento nje. Ilala nami mayiya esikoleni ngiyayihambisa, ngiyayilanda. Ikhawu kaningi ngoba uma singabala singabala iminyaka mhlampe elapha kwemibili kuya kwemithathu kuze kube manje. Impela nje lala nje embhedeni kamama wakhe, lala nami mina kahle kahle angizesiye ubaba sengiyindoda kuyo. Nayo isiyakujabulela lokho ukuthi makukhona ubaba izoba comfortable ngoba ayazi nje ukuthi umama wayo ngambhekela ubani njengamanje ithi kimi baba bona njengomuntu omdala ngoba mina mangingaze kubuzakale mina ngizosho ukuthi asazodla imali konani ngize la kuyi-Perfect TV ngizocela izeluleko. Khona umuntu uyenza ngokuhlakanipha kwakhe kodwa ekugcineni kungalungi, kungenzeki futhi ngale ndlela asuke efuna ngayo. Nginodaba lapha engidinga izeluleko. Ngiyazi ukuthi kunabantu abafana no-VVO Mkhize, baningi kakhulu abadala, ngeke ngikwazi ukubadalula ngize ngibaqede. Kodwa uma kungathiwa ngiyayithola i-chance yomuntu ongasondela eduze kwami angisize, bengingajabula kakhulu. Mhlampe-ke imininingwane nokunye sekungakushiya ngasekugcineni. Kodwa nje ngike ngathandana nentombi. Nami ngihambile ngaphuma ekhaya ngayofuna umsebenzi. Ngithe mangifika ngahlala amaviki lokhu ngibonakala ngiyiwashela ama-uniform sengutholile umsebenzi, ngawuthola umsebenzi ngokungiyiwashela ama-uniform. Ngagcina-ke ngasithola isiphalaphala sentokazi. Sakhuluma sazwana. Kwaya ngokuya-ke kuthe uma ngabe sengibona ukuthi intokazi le isiyangithanda nayo ngathi isiqala ukuba serious. Ngase ngiyaqala ngiyayibuza ukuthi kahle kahle ngoba inomntwana intokazi. Ngoba unomntwana ubaba womntwana noma umuntu owakhelene naye kwezobudlelwano yangaphumela obala naye. Kwagcina-ke kodwa into angitshela yona wathi uyawazi amadoda nawe ukuthi kanjani. Mina nami ngiyindoda vele ngiyakwazi okuningi, baningi ngibashiya, ngiyaqonywa kuphinde behamba abanye nami ngibaleke eduze kwabo. Manje into esiyinkinga-ke le ntokazi inomntwana usekhulile oyintombazane. Kuhambe kwahamba-ke uma lokhu yazi ukuthi ngubaba kuyo, kodwa kunzima ukuyifaka le ndaba ukuthi ngubaba ngoba ngafika isiqala ukuhlakanipha. Lokhu nje mina kuthiwa angiqinisekisi ukuthi njengoba ngithandana nomama naye angimenza abe undodakazi. Kuhambe kwahamba-ke ngabona ukuthi cha, njengamanje sekufuna ukuthi ngihlukanise. Kodwa manje kwangahlukaniseka ngoba yona ibingithathisa komuntu ongafana ne-boyfriend noma ngendoda noma njengendoda kuyo. Mina bengibona ingane, yona ibona indoda nomfazi phakathi kwami nayo. Kuthe uma ngabe sekwenzeka izinto-ke nje ngoba zinokwenzeka, imizwa ngeke uze uthi uzoyilawula ngendlela ngokuthanda kwakho nangesikhathi sakho. Ungakwenza lokho kodwa kukhona lapho kungagcina kwenzekile khona. Kusho ukuthi umama wayo nje uthe mayehamba-ke kwagcina-ke manje-ke lokho sisala sobabili yenza lezi zinto kufanele ngabe zenziwa umama wayo. Iyapheka, iyawasha, yonke into nje i-right.
noma ngiye emsebenzini ngineskhaftini esispecial esingafani nezabanye ikhaftini. Manje uma sengenzelwa lesi skhaftini, neskhaftini ngiyasibona man, ayasafani nesikamama, yakhona imenu ekhona la endlini kodwa le ayingathi seyispecial. Okusho ukuthi kugcineke lapho ke kuhambe ke phinde hambe umama. Maye hamba umama ithi yasaba ukulala yodwa ekamreni. Mayibuya ngithi mina mntana ndlala phansi njengoba vele noma ekhona umama wayo phansi iyazi ukuthi kuyalalwa. Thina bese siyiphatha kahle ke njengabantu abadala. Uma kwenzeka lokho ilale ke phansi, mayilala phansi akekho umama wayo uhambile. Ehambile umama wayo kuye ngokuya baba yini manje, ngiyagodola la phansi kuyabanda, cela nje uzolala nawe. Ubanda kakhulu ngoba manje bengihlala nasendlini ke nama-tiles kuyabanda. Bese igcine ke iyagibela embhedeni ke silale kungabi nankinga, nami ngiyebe sebuthongweni. Uma ngivuka sekwenzeka ezinye izinto nami engingasayiqondi ukuthi zenzakala kanjani, ngoba uma uzovuka isikhindi sakho sowubona ukuthi sesike sathinteka, ngisho kuthiwa sesibuyele kwi-position, uyabona ukuthi isikhindi sakho esincane sesike sathinteka. Ngiphinde ngilale, mangiphaphama ngiyabona ukuthi cha sekwenzeka izinto manje ejulile eserious. Ngokwabantu abadala ke ngingachaza kanjalo, sekuyizinto ejulile impela ukuthi kusho ukuthi lolu daba seluhambile lwahamba lwaze lwafika kuwovuthondaba nani amagama la ovuthondaba. Ngicabanga ukuthi amagama ahloniphekile. Abuye kumama, mayebuye umama kube ngathi izinto zi-right. Kuthe egcineni ke uma ngizoyibeka nje kahle le ndaba yami nginqamulela, egcineni iseyigcina ke seyinesikhwele mangilele nomama wayo. Ngangokuthi ngaso sonke isikhathi masilele nayo ifuna ukuba khona la endlini. Njengomuntu manje owesabayo uyayiphasisa lento, sekufana nomama wayo azi ukuthi yesaba ukulala yodwa ekamereni layo. Isikhwele ke siqale ekutheni ke uma mina sengifuna umkami nosikhathi sami angisasitholi. Isikhathi sami nomkami angisasitholi, noma ngizothi intombi yami ngoba sithi lapha emazweni vele umkami. Uma ngizothi intombi yami angisasitholi isikhathi. Uma ngingasasitholi isikhathi esanele, lo esayidini uyangibiza, awukwazi phela ukungivalela ngaphandle, sewungijwayezile lento nami sengiyijwayele. Asenze iplan ukuthi umama ungenani ahamba ayovakasha izinto ezikanjalo. Kwaze kwaba ukuthi ke intokazi le iyakhulelwa. Njengamanje ngoba isikhulelwe intokazi, sekufanele ukuthi manje ke kwaziwe phela ukuthi ikhuleliswe ubani, ngoba akwaziyo ukuthi ithandana nobani, akwaziyo ukuthi noma isoka layo likhona eduze noma likho. Zikhuleleke intokazi le. Njengamanje impi esila endlini kamama nondodakazi sekumnakwabo nomnakwabo, ayisalungiseki ke nje kalula. Angisazi nami ngithathe liphi side, ngoba lo engithi mina uyintombi yami vele ngeza ngayo, umntanakhe ulwazi lonke udaba, oyedwa ulwazi lonke udaba, oyedwa akalwazi lonke udaba. So kunenkinga ke lapho ukuthi ke siyimisa kanjani lento ikhulelwe. Ngiyabaleka mina noma ngiyabahlanganisa ngibatshela ukuthi nginithatha nonke, noma kufanele ngihlawule, noma kufanele ngenze kanjani. Amanye wama-advice la kufanele ngiwathole, ngoba ukubaleka ngikubona ngisolution, ngoba angizukufika ndawo. Ukuvuma akusiyisolution, bazolimazana. Angazi ukuthi lento le
ngingayimisa kanjani. Ngicabanga ukuthi mangingathola iziluleko ezifana nalezo nomuntu ongangisiza ozoze eqondile noma ngathiwa ke angisayanga kuye kodwa nje manje ngangifonela engibonisa ukuthi mina ngakusiza kanje sengingabona ukuthi ayinanga umuntu engingaya kuye efike futhi engidodise ngendlela ngoba imizwa ayiphakele. Ngikhulelisile ngani bengihlala nayo isikhathi eside. Ngesikhathi ngihleli engekho lo wakwami ngihlale naye isikhathi eside. Kwagcina kwenzeka yonke lento nje. Ilala nami mayiye esikoleni ngiyayihambisa ngiyayilanda. Simple ukuthi bekulula nje ukuthi kahle benza unyaka wokuqala evarsity. Uthi baba bona njengoba umdala nje bona ukuthi wenza kanjani ngayo yonke lento le. Mina ngicabanga ukuyibulala, ngicabanga ukusikhipha isisu. Kodwa ngizokulinda ukuthi ngizwe uvu lakho ukuthi lithini ngaphambi kokuthi ngithathe isinqumo. Akasoli lutho yena ukusola kwakhe usola abathakathi akakasoli nje kuthini kukhona okwenzakala phakathi komama nendodakazi ngoba azi ukuthi ubudlelwane bethu buhle. Ayikhawu kaningi ngoba uma singabala singabala iminyaka mhlambe elapha kwemibili kuya kwemithathu kuze kube manje. Lapho impela nje lala nje empedeni kamama wakhe lala nami mina kahle angizesi ubaba sengiyindoda kuyo. Nayo isiyakujabulela lokho ukuthi makhona ubaba izoba comfortable ngoba ayazi nje ukuthi umama waye ngambhekela obani njengamanje ithi kimi baba bona njengomuntu omdala ngoba mina mangingazikubuzakala mina ngizosho ukuthi hayi mama sengiyamthanda ubaba. Ake ngithi nje kuqaleni ngoba kwavele kusekuyinto ephuthumayo engavuka ekuqaleni ngavuka ngasola ukuthi kukhona ekwenzile kimi njengomuntu. Ayikaze ngizwe lutho kodwa ngasola ngoba ngisho ukuthi i-under yami iskin sami sangaphansi ngiyezwakala ukuthi hayi sekukhona into engekho normal eyenzekile. Ngezwe ngasola kodwa nje ngaba nemibuzo ukuthi manje ngizoyiqala ngithini mangayikhuluma lento ngibuze ngize ngizombuza ukuthini ngomzimba wami ubumzimba wami waziwa yini. Ngase ngiyitshela ukuthi hayi mhlambe bengiphupha nje ayikho into eyenzakalile. Kuthe ngokuhamba kwesikhathi ke mase ngibona ukuthi hayi angiphuphi lento le iyenzeka ngempela lo muntu usemzweni nami. Uyabona ke lokho singakusho ukuthi iyangidlengula kodwa ubufakazi omunye umuntu ngeke ezibe nabo ngoba baziwa yimi akaze kube khona la esihambela mhlambe ukuthola usizo ukuthi njengezinto lezi ke ezenziwa odokotela nani ukuthi ngoba nami ngayitshela ukuthi hayi mhlambe bengiphupha inyongo ngiphupha into wrong. Ngifuna bengisize. Yabona usizo engilidinga lukhulu ngoba ingane le ikhulelwe njengamanje umuntu osengateta noma yini umuntu lo engikhuluma ngayo akade. Ngifuna ukwazi ukuthi kusukela ekuqaleni njengoba bengichaza indaba yami izifika manje mhlambe abanye bakhona vele ngazi ukuthi bazongihlulela awuthi noma ungehlulela obunginika isolution kuyo yonke lento ithini ukuthi mhlambe kufanele ukuthi mina ngisuke ngiye kubo kwamakoti wami ngifike ngithini ngizofika ngithini kubo kwamakoti wami noma kufanele kube indaba egcina ingaziwa yaziwa umndeni kuphela noma uma sekukanje kuyahlawula ufuna uhlawula inkosi ngoba ezinye indawo ziba namakhosi njengalapha nje ngiyazi ukuthi kunamakhosi mhlawumbe akwandebele ngeke ngiwabale ngiwaqede kodwa kunamakhosi bese siyabuka ke lapho ukuthi ke umuntu ozonginikeza nje izeluleko ukuthi asho ukuthi mase kunje yenza kanje. Uma ungehlulela uzongahlulela kodwa awungayifaki kule topic njengamanje engikhuluma ngayo mina ukuthi ngidinga isolution
mawuthi wena isolution wena ukuthi ahambe uyoshiswa akusiyi solution le ngiyidinga njengamanje ngidinga angiqhubeka nempilo mangabe kufanele ukuthi ngiyogwetshwa hayi uyosho nje ukuthi ndoda melana uvuma izono zakho uhambe uyoboshwa ngoba wena futhi wayidlengula leyo ngane noma leyo ngane yakudlengula ukufanele uyivulele icala iyona solution le engiyifunayo njengamanje. Hayi ngiyabonga bonke abakhonile ukulalela nabazolalela sekulate nabazolalela kuse early ngicela ukuthi benze isiqiniseko ngiyanazi la kwi-Perfect TV nihlolwa lutho ngilandele nami imbono yenu ama views wenu ukuthi hayi abanye abantu mabenenkinga nini basize kanje.